Uyazi wemsisi, ngiyezwa nje abantu bangithuka bathi nginomona. Anginamona mina. Umile kumbuzo manje, ngiyabuza. Ngifuna bengiphendule. Iyiphi ingoma kaManqele owayicula iyedwa nje? Engafisharishe phara, engafisharishe umuntu, engafisharishe nezifebe. Iyiphi? Owashaya imiliyoni wadwa ubeyedwa nje. Nansi abafuke bengitshela. Namhlanje uManqele sithi vuka uzongidubule ngenxa yengoma anabukeliswa kuyo. Simsizile uManqele lezi ingane, simsizile nje. Naw lekuthiwa ngithule ngingayithukanga imsizile uManqele yangani. uManqele kanayo ingoma ayeyokuthiwa yimiliyoni owayicule eyedwa. Asaze siswe zonke ingoma kaManqele okuthiwa ishanga ngemiliyoni uyanabukeliswa. Cule noSminoff kwathiwa yimiliyoni wanabukelisa uSminoff. Ile wayicula nalipho lokuthulwa wanabukelisa ulwa. Ile alentombana le amathanga aqoza ngathi ihlethi zakhe wanabukeliswa yiyo. Ayikho ingoma kaManqele owayathenda kwathiwa liyabhubha uvale zonke indawo ngoba sekuthiwa nje umgodi uyabanda ubanda kade esiqedayini amangafu. uManqele akanayo ingoma ake wayicula eyedwa yashama amiliyoni. Ingoma eshama amiliyoni ingoma anabukeliswa kuzo. Akeke imele sesikhathele sesiyabonga ke lemontombazana yakhe sesiyabonga. Akeke imele kuManqele sikubone umthuzo bakaManqele uthi cha uyinsizwa naye ingoma uyimele ucula yedwa. So yaqhaza sokuthi imbuye kwakuthiwa umphako wabona kuyambambezela ecule yedwa. Sibona ubuqhabo bomsizwa bakhe phela uthi uyinsizwa nami keliswayo phampasi.